Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sanmalani Malay Yapshe Tumelangi Sanibonani molweni obusheng Tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzenzeka sithemba ukuthi nonke niphila nje samukhuleka ukusubscribe kanoma ukucelezela kuzoba kuqala ukuthola amavidiyo amabe siwaposta siyabonga yey izinto zenzeka maskandi ziyenzeka ake siqala lapha shinto yenzekile ukuthi ngempela laphana uNavigator Mfowagcwensa uMfowagcwensa uba nenkulumo nje laphana ngempela ekade ebhekise kuyena umkhulu u3 second lapho khona ekade ekhuluma indaba yokuthi yena usekulungele ukuthi ngempela laphana sengahamba eyokwelusa eyogeza amahashi ngempela laphana akhe umkhulu u3 second la khona ade khuluma khona ekhasini lakhe u3 second ade efisela khona abantu ngempela laphana ukhisimuzo omuhle inkulumo yabo ke ifunda kanje laphana ngempela ade postwe wena ukhulu u3 second ithi nginifisela ukhisimuzo omuhle kanye nonyaka omusha omuhle njalo inkosi benani la ade kuposta khona kanjalo laphana ngempela ke umkhulu u3 second ngempela ekhasini lakhe kwase kuba ukuthi ngempela laphana uNavigator Mfowagcwensa naye wasefika sekhomenta ethi mkhulu ngiready ukuzogeza amahashi akho ngempela ekhomenta kanjalo laphana Navigator Mfowagcwensa eyibeka nje thena usekulungele ukuzogeza amahashi kodwa ke ake ucabanga ukuthi yini lenziwe Navigator ngempela ukuthi ngaze ufuna ukuzogeza amahashi mina ngithe manje ngiyabuka ngempela ukwashaya ivideo laphana ade khombisa khona ukuthi elingisela umkhulu u3 second khona le video yakhe ebuka le ndlela lena hayi ngithi mina ngiyithanda nonke futhi mina ngiyazi ukuthi njengoba kuKhisimusi nje abantu bonke balambile futhi uhulumeni lento yenzayo ayikho right so ingakho mina njengoprofessor u3 second ngishilo ngathi mina abantu futhi mina ngiyithanda futhi mina ngizonenzela konke ngizoniphaka mina imali kulungileke mina ngiyibona inkinga ngizofaka u10,000 ukuze abantu bekwazi ukuthi baphile ngoba isilo lesi sakhothama bayazi bonke abantu ukuthi mina bengisondelene naso futhi mina ngiyanithanda mina nganza wethu engathi uNkulunkulu nje anibusise hey madoda ngaba ngempela laphana ngempela ukuthi uNavigator Mfowagcwensa uhalule ukugeza amahashi ngempela ngoba phela ngokuthi abheka ngempela lapho kwivideo uvele nje wadumela umkhulu u3 second ngempela wamlingisela okuwukuthi kodwa vele sengathi indlela ngempela adlala ngayo lapha ngomkhulu u3 second ngendlela ongayo akusho lokho nokuthi ucabanga ngalo daba lwakhe ngempela uNavigator Mfowagcwensa kanye nenkulumo yakhe nje elingisela umkhulu kanye neyokugeza amahashi bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo